Bafowethu ngiyanibingelela kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje. Ukubingelela yena Mathinda Gcokisa into emzulu mgomela amehla abanye baqomela imali uthi bowazi. Ngena wethu ungabe usuku lakho lokuqala ulanca wenze kulungele upress i-subscribe button, ushare uphinde ucommente, ulike. Zonke lezo zinto ozenza mahhala ukwenzela ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufakela ivideo hamba phambili. Yangani zakwethu inkulu indaba laphana ngeperformance yegcokama elisha ekuyiyona esiqhathaniswa kakhulu nama-performance akhuzana abalandeli begcokama elisha baveza ukuthi igcokama elisha alibi ali-edithi alenzi ini liba live mangabe liperforma, liyakuveza futhi ukuthi liba live kanjani mangabe liperform. Njengoba-ke kugcine kuvela laphana ivideo yakhe-ke uKini noZimdwala bencondile kungena igcokama elisha estage. Abalandeli bathi-ke bayabonakala emehlweni nje abantu abangajabule futhi abanelisekile neze ngesenzo-ke segcokama elisha noma ngesenzo sabantu abakwenza kwigcokama elisha ukuthi balijabulele ngalolu hlobo. Ngithemba ukuthi uyayibonakala namntwana sekhaya uKini noZimdwala laphana benconde ngey'ncingo laphana noma ngincondele laphana-ke emva kwestage bebukela lona igcokama elisha lijatshulelwa abantu lizongena estage. Ngiyafisa nje ukuthi emva kokubuka le performance yegcokama elisha noma emva kokubuka le video ngokuphelele i-comment yakho izothini mayelana nalolu daba. Asibambe nayo ivideo-ke mlaleli wami ngizovula lakho mayelana nalolu daba.